Ngiyanibingelela onyakeni omusha. Namhlanje ngithi make ngithathe nje leli thuba ke ngizonibingelela endaweni zonke lapho enibukela nikhona. Ngibingelela kakhulu nje, ngiyanithanda futhi ngohlobo oluyisimanga. Namhlanje bakwethu bengithanda ukuthi nje ke sikhulume ngendaba yamanzi ajwayele ukuthi abe khona kubantu besifazane. La manzi lawa ayinkinga ngoba uthola ukuthi uzothola umuntu ozwana naye noma umuntu enihlekisana naye noma mhlawumbe unkosikazi wakho-ke nje ngisho ekhaya-ke. Kuhambe kugcine kuse umuntu wakho nithandane kukuhle, ngokuhamba kwesikhathi ugcine esezithola esenamanzi angazi kahle ukuthi amanzi aqhamuka kuphi noma amanzi enziwa yini. Enziwa izinto ey'ningi-ke amanzi. Uthola ukuthi omunye umuntu unenkinga yokuthi ulalwa yisilwane. Ngaloko kulalwa yisilwane sigcina sikwenza ukuthi esinyeni sakho kugcine kungasekho kahle, kugcine sekunalawo manzi lawo aphumayo kuwena, noma mhlampe umuntu wakho unayo omunye umuntu anaye eceleni, abazivikeli ngamakhondomu-ke. Manje mengabe enalowo muntu, nalo muntu lo unalezi zinto ezisetshenziswayo, kunalezi zinto ezisetshenziswayo eziphuzwayo, ezinye ey'shuthekwayo. Yizona-ke lezi zinto ezihamba zihambe bese zenza ukuthi wena ongayisebenzisi leyo nto, uma ngabe sefika kuwena, wena uzofike ube nenkinga yokuthi uthole ukuthi kukhona amanzi aphumayo kuwena, mhlampe anuka kambi. Kwesinye isikhathi awanuki kambi, kodwa nje amanzi nje alokhu njena uzizwe nawe isiso sakho sangasese ukuthi hhayi, asihlangeni kahle kunalokho njena okukhona lokho okwenzakalayo kuwena. Kuyasiza kakhulu ukuthi uma unaleyo nkinga kufanele ukuthi uthole imbiza eyesiZulu ozoyisebenzisa, ozolokhu uyiphuza ukuze phela ikukhiphe wonke lo doti lo, ube subuyela esimeni ubuwena njengoba wawuzalwe uwena. Intombazane yakho ibuyele esimeni, ithule nje ithi du. Akufanele umuntu wesifazane kube nezinkinga ezinjalo ngoba leyo nto yenza ukuthi uma ngaba kuwukuthi uhlangana nomuntu wakho akuzwe ngathi khona omunye oboke wavakashela kuyena, engazi ukuthi manje wena umuntu ojombajombayo noma mhlampe mengekho yena kuney'ndlela zakho ozihambayo ezigcina sezikwenza ukuthi nigcine sekunalezo y'ngxabano eziba khona phakathi kwenu, ngoba phela manjena uthi mefika kuwena abhukude nje emanzini nje, antante angakuzwa kahle njengomuntu wakhe amaziyo before. Bese kuba nalezo y'nkinga-ke zokuthi-ke bese ningazwani-ke ngalezo zimo-ke ezinjalo. Kusuke kufanele ukuthi-ke thola imbiza ozolokhu uyiphuza njena ezokukhipha wonke lowo doti, ubuyele esimeni ube umuntu wesifazane ukuze phela nawe umuntu wakho mengabe kuwena ajabule, aku-enjoye ukuba nawe. Ngoba phela abantu besifazane bayasile la ngaphandle, nabo abantu besilisa nabo bayasile ngoba omunye uyaye athole into enjalo ayiphuzele ukuthi vele uma ukuthi wena niyantshontshana naye lona, athi mefika kuwena angasa-enjoy ukuba nawe ukuze phela yena akuzuze bese wena uchithekelo okhona. Ngoba phela vele nasekuqaleni ekuzalweni kwethu vele zazikhona izimo zokuthi umuntu wesifazane aphume nje ahambe uyozikhelela imifino aye ehlathini ayozitholela nje into yakhe yokuhleka eceleni. Ngalokho-ke kwakungenazo iy'nkinga ngoba phela kwakuyisikhathi sakudala, kodwa manje nasekunezinkinga futhi ezikhona ezigcina zenza ukuthi kube sekugcina sekuba khona iy'nkinga ezikhona, ugcine umshado ungaqhubeki, ugcine umshado wakho uchitheka, ugcine umuzi wakho uchitheka, uxabana nomuntu wakho ebonithembisene naye izinto eziya phambili ngekusasa ngenxa yezinto zokwenziwa, ngoba phela kusuke kungasiyona into ozalwe nayo leyo, into ekufica bumini ekungasiyona nawe into yakho. Igcine-ke manje lento lena isikuchithela konke okukhona ngenxa yazo lezo zinto, ngoba njengoba ngake ngasho nasekuqaleni ukuthi zona nazo lezi y'lwane lezi esizilandeliswa ngabantu zisuke zizokona yona impilo yakho, ukuthi noma thiwa uyamthola umkhwenyane angakhoni ukukushada ngoba phela akajabuli nawe ekamereni. Wonke umuntu kubalulekile ukuthi uma ngabe unomuntu wakho ekamereni ujabule, unizwane nomuntu wakho, nikhonekthane ngokwegazi ukuze phela into yenu iqhubekele phambili, alibone naye ikusasa nawe.
angathi uma ngabe nawe abecabanga omunye ukuze afinyelele kuvuthondaba. Fanele athi mekuwena njena eze ukuthi hhayi cha, nangu umuntu wami engimaziyo. Kuthi noma kuyenzeka ukuthi unomunye eceleni, kodwa ahlale engakhohlwa ukuthi kukhona wena phela. Awungadlulwa nawe abanye abantu basebenzisa izinto bese uyahlala wena usonge izandla, abantu basebenzisa izinto bese zibuya lezo zinto zizokonela nawe umshado wakho ekhaya. Ngiyathanda nje kakhulu ukuthi nizisukumele abantu besifazane nizelaphe, ngoba lento le eyalamanzi lawa yenza ukuthi kwesinye isikhathi ungakwazi ngisho ukuthi uthole ingane, uthi mubamba esinyeni sakho ebese esinye sakho phinde bese siyadedela. Ngani na? Ngoba phela ingane iyasha ishiswe yilawa amanzi lawa akhona esinyeni sakho, uphinde uthi bozitshela ukuthi kukhona into ekhona, uvele futhi kuphinde kudedeleke, uthi uyabona futhi usuye ey'nsukwini zakho sekuphelile kanjalo. Ayihlali ingane esinyeni esinaleyo nkinga. Lokhu wakhulelwa nje izisu zakho zibese ziphelele ezikhaleni. Kwesinye isikhathi kusize sichithe kubona ukuthi hhayi siyachitheka ngempela, kanti kwenziwa imbangela iwona lawa amanzi lawa awalungile kakhulu. Nje kufanele nizame ngempela ukuthi uthole imbiza uyiphuze, ube umuntu wesifazane nje ngokuphelelisiwe. Ajabule ubaba ekhaya, ajabule unkosikazi, ajabule intombi yakho, kube kuhle ekhaya njena. Ngiyabonga kakhulu nje nisazobukela ey'ndaweni lapho enikhona. uMakhosi Ukhwashube lona, ngisemgababa, ngiyatholakala ku-Facebook, ku-WhatsApp, naku-TikTok futhi ngikhona. Iyafoneleka futhi inamba yami. Ngiyabonga kakhulu.